Iya sanibona. Bafowethu, amavidweni soyibamba ngecommon sense nangeqiniso. Common sense nangeqiniso. Anendaba ukuthi ucheme naliphi iqembu lezepolitiki. But into engifuna ukuyisho njengamanje kwi situation esikuyona, asingayiblame ANC, asingayiblame i asingablame iqembu lezepolitiki, including MK. Asingakhombani ngeyithupha. If kukhona abantu to be blamed la, u-IEC. IEC is the one to be blamed. If kukhona abantu to be blamed la, High Court, i-High Court. Ilabo bantu boyi-2 okumele beblame for the fact ukuthi kungenzeka ukuthi kuneqembu thizeni elikhokhela u-IEC ukuze behave kanje. Umuntu to be blamed u-IEC. Lelo qembu asingaliblame, reason nalo belizamela. Khumbula, baseyikhundleni abantu abafuna ukudilika, so nabo bebeyizamela ngama positions abakuwona. Abantu bondla imindeni yabo, benza noma yini ukuthi befide imindeni yabo. Asingaba blame, but uIEC for ukuvuma ama bribe, uma kuukuthi abe khona, uyena okumele ablame. I-High Court for ukuthi kuthiwe uIEC awubanga fair, kube khona ama proof, but i-High Court ingenzi lutho ngalokho. Iblame iyakubona. Mina bafethu, ngesingami iblame iyakulabantu boyi2, not kuma political parties. Ayiyi inhlobo kuma political parties, noma ubani ubezama. Nikhumbuleke irule yasehlathini, i-jungle rule: kusurvive ofit, kusurvive ofit. Kuyenzeka kwezinye izimo ofit ehluleka ukusurvive, afe naye. Cela singawablame ama political parties. Asingakwebhani sodwa, asingakwebhani sodwa. Thina asimele iqiniso ukuthi ama elections were not free and fair. So if ungena kule video nithukana nodwa, nifuna ukulwa nodwa ngento eniyibonile bi obvious, bafowethu, ngento yabo njengamanje, for ukuthi izwe lingenzeka liwele kubelungu noma liwela kubelungu, iphathi iyodwa ilokhuza, not iphathi ilokhuza, kumele iblenywe uIEC for uku-accept ama bribes, more ukuthi uwa acceptile, for ukuthi uzibe amaphuthawo even abantu bene evidence. Akukwazi singacomplain amaphathi awu18 uthule phansi. Bafowethu, inkinga nje la ayikho nhlobo, ayikho nhlobo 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 kuma political parties enu. Musani ukwebhana nodwa, musani ukushift ama blame. Inkinga iku IEC, ngoba sibonile sonke ukuthi ama elections were not free and fair. Ama elections, guys, were not free and fair. Othi ama elections were free and fair unenkinga yakhe nje ekhanda. Akukwazi ukuthi ungathiwa ama elections were not free and fair, kuproduce ama video afakazela lokho, wena uqhubeka ukuthi elections were free and fair. If nje uwumuntu osho njalo, guys, inkinga ikuwena ekhanda. Unenkinga ye common sense neqiniso empilweni yakho. Ama elections were not free and fair. Asingakwebhani sonke. Angiyona ilunga le-ANC, but angiba blame. Angilona ilunga le-MK, but angiba ne-IFP, but angiba blame. Ingase kuthiwe abekho abantu abantshontshelwa amavoti, ngabe asikho la esikhona. Awukwazi uku-expect abantu ukuthi bentshontshelwa amavoti mase bezophinda benisave futhi. Okay, iMK iclaima ukuthi intshontshelwa amavoti. Amavidiyo all over, abantu bayawabona. Ubufakazi bo all over, abantu bayabona. Ama citizens ase South Africa, just because awayivotelanga iMK, abayisupport iMK kuleyo case. Bahlula yini? Ukumela iqiniso. But bazothi iMK ayiye eParliament iyosupporta la amanye amaqembu, iyosupporta la ama member awu44 eParliament. Izonisupporta kanjani MK, bafowethu? Ake ke sibeke kanje, ake sibeke kanje: uyamlwela yini umuntu ohlulwe ukukulwela? Because la we talking about iqiniso. Banama-video labantu, banobufakazi labantu, banama-video, banobufakazi labantu, which means sonke siyi-country siyabona ukuthi barojiwe. Ah, into engicasula ngalento, guys, it's kugcina sekungazi ukuthi nami ngiyimember ye-MK ngesizathu sokuthi ngifuna sikhulume iqiniso. Lento le, bafowethu, it's more like kini kuyathakathwa, but awufuni ukuvuma ukuthi kini kuyathakathwa, ngoba ikini leyo nto leyo. Ngelinye ilanga iyolimaza nina enobe senisele sebeshonile labanye abathakathayo, ngoba bafethu, bafethu, let's stand for iqiniso. Ama elections were not free and fair. Yekani ukuxabana nodwa. If kuwukuthi khona abantu okumele beblenywe kule case esikuyona, i-High Court no-IEC, High Court no-IEC kuphela, not ama political party. If ukuthi ANC ibribe u-IC, u-IEC, angiyiblame i-ANC, bebezama nabo ukugcina isinkwa seyingane zabo. Uma kuwukuthi i-DA ilokhuzile, i-DA angiyiblame, abelungu nabo balwela isinkwa seyingane zabo, angibablame inhlobo nabo. Ne-MK angiyiblame, but iqiniso libe one, ukuba u-IEC uhonest kakhulu with abantu base South Africa, ngaba sikho la esikhona njengamanje. So asingakhombani, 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 asiunite thina, simele iqiniso ukuthi u-IEC ama elections akhe were not free and fair kuphela. Niye kukulwa, bafethu, asimele iqiniso. Uf uzothi inhlamba kule video, kukhona ama video akuprovayo lokho. Inkinga isekhanda lakho, isekhanda lakho. Ayikho into esingayikhuluma, inkinga isekhanda lakho. And ngicela, abafowethu, abantu abazothuka inhlamba la, abazonithuka based on lento engiyishilo, ningaba entertain. Sometimes if ilevel yokucabanga ingalingani, kumele u-understand. Being a bigger person akukulimazi ngalutho. Kumele u-understand ukuthi hola, ngidila nomuntu onomqondo omncane, because ama proof akhona, bafethu, ama evidence akhona, bafethu. Elections were not free and fair. Abathi elections were free and fair, asazi bakuthathaphi, asazi ukuthi bakuthathaphi isibindi sokuphikisa ama-video, cause ngabe ngeze ukuba ama-video, bafethu, awaphikiseki, iliphu ayiphikiseki. Angazi ukuthi bakuthathaphi lokho.